Izakhamizi endaweni yaseMvume zithi sezanele ngumasipala wase-Mzimkhulu. Zithi lo masipala uyehluleka ukuletha izidingo zomphakathi. Kanti zithi sekuphela iminyaka engaphezulu kweshumi zagcina ukuthola amanzi ahlanzekile. Endaweni yaseMzimkhulu amanzi atholakala emfuleni, emachibini kanye naseziphethweni. Kodwa lamanzi emvelo kawahlanzekile nokwenza umphakathi uphile ngokusabela izifo. Isimo sibe kangangokuba umphakathi uyaphoqeka ukuphuza kanye nemfuyo kanye nezinye izilwane. Ngaphambi kokuba bawasebenzise kumele bawabilise ukubulala amagciwane. Siyindawo enkulu siwakha sonke la kule ndawo le, so akaseneli amanzi esinawo mancinci awaseneli, so ke ngoku nenkomo ziyawaphuza nje, yonke imfuyo ekhona siphila nje lo mpilo. Siyavota kwangokuba nje mina ngithe angeke ngivoteke kulonyaka, angivoteli nomnye umuntu ngesizathu sokuthi siyabavotela abantu, umuntu athina isephezulu esikhundleni, abantu ababanye babhekelwe phansi. Umasipala uthi kunemizamo eqhubekayo yokulungisa lolu daba. Ngaphambi kokuthi kuphele uOctober iinkontraki zizobe sezisemafieldini, ngoba after sizibonile sabheka ukuthi umsebenzi ungaka la yeke kwafanele ukuthi ke kube khona ke amathendana amancane azophuma azokwazi ukuthi iinkontraki ziphuthume ziyokwenza lezi ziphethu. Okwamanje izakhamizi zaseMvume naseNazaretha zisabisa ngokuluduba ukhetho lomasipala uma izimfuno zabo zinganawo. Thulani Msima, SABC News, uMzimkhulu.